Now, consider ukuthi senzeni ekuqaleni. Ekuqaleni bese constructor iangle. Sayi constructor angle, sathatha same angle bese iconstructile sayinweba, sayivula wabona ikhuphuka, wabona incipha. Manje sengifuna siconstructe an isosceles. Okay? Yakhumbula ama triangles sikhuluma ngawo? Sakhuluma nge-isosceles triangle. Sakhuluma nge-isosceles triangle. Ngesikhathi sikhuluma nge-isosceles triangle, nansi ke into esengifuna uyikhumbule nge-isosceles because nayo i-isosceles sizoconsider olayini, nampo olayini ngifuna ungabakhohlwa. Kodwa kulabo layini sithatha isegment. Kulabo layini sithatha isegment. Right? Sesiyithathile ke segment yethu injalo. Sifuna ukubuka ke manje ukuthi wena ubuke esizokubiza ngokuthi ama properties or feature or characteristics. Properties, features or characteristics. Womathathu lamagama ayosetshenziswa asho into eyodwa. Yini lena echazwa yilamagama? Yilokhu okulandelayo. Izinto obona ngazo. Izinto obona ngazo ukuthi. Those are characteristics. Those are features. Those are properties. Izinto obona ngazo. Ake ngichaze ke izinto obona ngazo. Ubona ngani ukuthi itafula leli? Ubona ngani ukuthi isitulo lesi? Ngenye indlela mangibuka isitulo netafula konke kunemlenze u4. Konke kunemlenze u4. Kodwa itafula linendawo enkulu which is a tabletop. Kanti isitulo sidishi isitulo ngoba sakhelwe ukuthi mina ngingene kuso mangizohlala. So ke ngeke usuke uthi isitulo yitafula noma uthi itafula yisitulo. Though nakuba okunye ungakusebenzisela okunye. Like itafula uyakwazi ukuhlala phezulu kwetafula kodwa itafula kusona isitulo akuyona indawo yokuhlala. Features. Ngiyibona ngani imoto ukuthi ayifani nebus. Okay? Ibus linamasondo amaningi kunemoto. Imoto inamasondo awu4. Kodwa mawuthi ubuka ibus ngemuva linamasondo doubled. Awu4 ngemuva before uzofika kwawu2 awangaphambili. Bese amasondo ebhasini egcine sewu6. Kodwa kokubili imoto nebus bane steering. Imoto nebus banama indicators. Imoto nebus kunama brakes. Imoto nebus kunama wind. Imoto nebus kunama wipers. Uyabona ukuthi kunezinto obona ngazo ukuthi cha lokhu kuhlukile kulokhu. Leyo nto oyisebenzi. Okay, asithathe isibonelo esinye silula manje. Asithathe umfana nentombazane. Umfana nentombazane bobabili abantu. Umfana unekhanda, intombazane unekhanda. Intombazane inamehlo amabili, umfana unamehlo amabili. Intombazane inezingalo ezimbili, umfana unezingalo, izandla ezimbili, imilenze emibili, amadolo amabili and so on and so on and so on.
but there is a facial structure esigcina sinentshebe kumuntu wesilisa kanti kumuntu wesifazane asigcini sinentshebe ayibibikho. So that's the characteristic. Ngikwazi ukubehlukanisa ngalento. Yabona ke ifeature ukuthi yini? Ifeature ilento okwazi ukubona ngayo ukuthi cha lo wesilisa lo wesifazane lo. Athi uyayibona lo. Umfana una isimboli yamabele. Kodwa okwakhe akushiyo ukuthi amabele kuthiwa zibele ngoba kukhuli. Kanti okwentombazane kuthiwa amabele ngoba ayakhula. Athi uyayibona leyo. So mawubaqhamukisa bobabili ubabeka la, hayi ngizosho ukuthi hayi lo intombazane unamabele. Lo umfana akanawo amabele unezibele because okwakhe akukhuli hlala njalo kuncane. So mawuchaza ke the properties noma ama features noma ama character into obona ngayo ukuthi enye ihlukile kwenye. Ngicabanga ukuthi uyangilandela. Siyalandelana futhi. Asiziboneke lezi zinto ngoba senzi isosceles. Ngoba senzi isosceles. Nanka ke lama properties engikhuluma ngawo. Nanka lama properties engikhuluma ngawo. Uyabhala ke njalo wena bakithi. Uyabhala. Nanka lama properties, features. Nanka 1 2 opposite sides are equal. 2 opposite sides are equal. 2 opposite sides are equal. 2, not 3. Ifeature yesibili, base angles are equal. Base angles are equal. Asibukeke lento engiyishoyo. Mangikhuluma ngezinto ezi-opposite, ngithe ziyabhekana. Kusho ukuthi ama-side lawa elinye elibheke elinye, lawo ma-side lawa kufanele abe njani? Alingane. They must be equal. Mangikhuluma nge-base, ngikhuluma nge-foundation. Mangikhuluma nge-base, ngikhuluma nge-foundation. Ngithi lapha kwi-foundation phansi, kulo line lo, kufanele kube khona ama-angles anjani? Alinganayo. Amabili. Kulo line lo, kufanele kube khona ama-angles awu-2 alinganayo. Kufanele kube khona ama-angles awu-2 alinganayo. Asiboneke ukuthi sizenza kanjani lezi zinto. Sesiyayiconstructor ke manje. Siyayakha. Na uline wakho udwebile, angwazi ukuthi udwebe wamude kangakanani. Sewuthatha icampus, na icampus yakho, uyayiset icampus yakho, uyayiqinisa icampus yakho, usuyisethile icampus yakho nansi. Mase ngiyisethile icampus yami, sengiyayithatha, ngiyibeka kwi point A. Mayisihleli campus yami ku point A. Mayisihleli campus yami ku point A. Mind you, angiyikalanga njalo. Mayisihleli icampus yakho ku point A. Sengiyalokhuza sengiyadweba. Nakho sengiyadweba na. Lento engidwebe lapha phezulu yilento ebizwa ngokuthi it's an arc. It's an arc. Sengeke ngakukhombisa ngesikhathi sidila neseklo ukuthi arc yini. Ngiyisusa icampus yami ku point A, ngizoyibeka ku point B. Mase ngiyibekile icampus yami ku point B, lokhu ngiyivule kanye. Mase ngiyibekile, ngiphinde ngidwebe futhi. Yapheleliswa indaba. Sengiwenzile ama-arc awu-2. Ngivule kanye, ngenza ama-arc awu-2. Any arc from point A, any arc from point B.
Mase ngiqedile ukwenza lokho sengiwadwebile ama-arc ami. The next thing, ngithatha irula lami ngiya la kuhlangana khona lama-arc no point A, ahlangana lapha no point A. Sengiyadweba ulayini wami osuka la kuhlangana khona ama-arc. Straight to point A. Ngiphindele khona futhi la kuhlangana khona ama-arc. Straight to point B. Yaphuma i-triangle yami. Angithi i-point ne-point bengiliqamba igama, sengiyaliqamba ke naleliyana u-point C. Sengifuna ke siboneke lento ekade sisho bakithi. Angithi thina sithe two opposite sides ayalingana. Sesithatha irula ke sesiyaba measure the opposite sides. Mude kangakanani lo? Mude kangakanani? Asibukeni ukuthi mude kangakanani. From 0, 10, 20, 30, 35, 36 centimeters. 36 centimeters. Asambe nsiyo measure lo nomunye. Masimeja lo nomunye. Now is 10, 20, 30, 35, 36 centimeters. Uyabona ukuthi lo line lo u36 nalo u36. Lento okuthiwani ke kuthiwa two opposite sides are equal. Nansi yenzeka la. Bese kuthiwa the base angles kwi foundation. Nansi foundation yami. Kuthiwa wena lingana nawe, wena lingana nawe. Sesiyahamba futhi sithatha i-protractor yethu. Sesiyameasure. Simeasure ukuthi inkulu kangakanani le angle. Sesiyameasure. Sesiyameasure ke sisebenzisa i-protractor yethu. Simeasure i-angle manje. Mawumeasure i-angle usebenzisa i-protractor, lo line lo uhlala exactly phezu kwalo. Lo line lo uhlala exactly phezu kwalo njengoba ubona la. Mase ngiqedile lokho sengiyaqala ke ngiyabala ngiyakhuphuka. Mangifika la u30 degrees, 31, 32. Nakho 32 degrees. Ngiphinde ngizomeasure ngapha lo line lo uhlala phezu kwalo. Nanke usuphezulu kwakho. Bese ngiyaqala nakhona ngiyabala. Mase ngiqala ngibala ngisuka la 0, 10, 20, 30, 31, 32. So uyayibona ke lento okuthiwa base angles are also equal. Ama angles amlapha kwi foundation, meaning le angle le uyaphoqeleka noma iyaphoqeleka ukuthi ilingane naleya angle leya ya. So ngoba lento ke esiyenzela meets iyahlangabezana nezidingo ze isosceles triangle, then this is a isosceles triangle constructed geometrically. Idwetshwe ngendlela yakhona. Then this is the base angle of an isosceles triangle, where two opposite sides are equal and the base angles also are equal. Those are the features, characteristics, and
I said features, characteristics, and what? There's a third word, characters of an isosceles. We say isosceles must have two opposite sides, and those opposite sides must be equal. Nanti opposite ibhekele, nanti opposite ibhekele. So opposite means enye ibhekele, enye ibhekele. And ama base angles abhekwa yilabo lawo ma side. Leli side libheka lo, bese leli libheka lo waya. So those are the characteristics, features of an isosceles triangle. Asisummarize ke nayo ukuthi wenze njani. Ngithe kuwe uma uzodweba constructor an isosceles triangle, into yenzayo you remember your lines, but go lines bakho uline owuthathayo uthatha a line segment. Mawusuyithathile i-line segment yakho uyiqambe igama, because i-line segment inesiqalo nesiphetho ayiqhubeki. It's like a cul-de-sac emgwaqeni. Uyiqambe igama AB, nakho siyiqambile igama. Mase siyiqambile igama sase sithatha a protractor. Sayibeka ku A senza an arc, sayibeka ku B senza an arc. Sase siyavumelana ukuthi where the two arcs, where the two arcs meet, lelo point lelo nalo siyaliqamba libe u-C, bese siyasuka siyalijoyina ku A siphinde silijoyine ku B. Kodwa icampus yethu besiyivule kanye, sivele sayivula sangayikala nanokuthi ivuleke kangakanani, senze arc, where the two arcs meet. That is our point of contention. So this is an isosceles triangle. Okufanele sikhumbule ngayo ukuthi the opposite sides are equal and the base angles are equal. This is a theorem on an isosceles, ngoba lento iyakwazi ukuproveka.